Sanibonani bazalwane. Bengisathanda ukubingelela ugogo wami, abazali bami, umamkhulu wami kanye nobaba umchunu. Kuningi engakusho ngomkhulu wami, but engeke ngikushiye ukuthi I had the coolest grandfather emhlabeni. Ngikhule ngicabanga ukuthi like umkhulu wami mhlambe uyi-president or angazi kenzakalani, but yo umkhulu wami nje yazi yo wazi abantu abaningi like wow. But umkhulu was also my best friend. Ngiyakhumbula mangithanda ukuza endlini ngimvakashela, yo besibukela iPirates kakhulu, and ngiyakhumbula kukhe wawina iChiefs. Yo ubaba wami angazi bekajabule, mina nomkhulu asikhulumi sithulile, yabona nje Maria umkhulu wami ngiyamkhumbula yes. But umkhulu wami bekanomusa, into angifundise yona kakhulu ukuphatha imali. Mangivakasha bekahlala abuza ukuthi i-report ithini. Ngiyakhumbula the 1 December wathi imali angeke anginike yona, sizobona nge-report. Ngacabanga ukuthi yo mangabe uyibheda kungaphazamiseka umswenko. Yo ngimuhle nginje umkhulu wami shem, maka ngiphi imali ngiyenza sure ukuthi mangimuhle uyangikomplimenta nami ngiyamkomplimenta. Yo ngiyambonga kakhulu shem, but siyabonga isupport yenu nisinika yona. Amen. Amen. Ngiyabingelela kubazalwane bonke egameni lika Jesu Kristu. Amen. Hamba kahle mntu omdala. Sizamile. Kuke singakwenzanga. Siyabonga. Siyabonga ukuthi sivumele ukuthi simthande ngendlela yethu. Siyabonga uthando lwakho sithande ngalo singena kwakho from day 1, including uBishop Mchunu. Esikuthandayo ukusibiza kwenu ukuthi chaphelana kusibo bonke. Nisithande nala kunzima khona sisaba ukuseva ukuthi kanti ukuseva kunje. Nasifundisa ukuthi umuntu kaNkulunkulu useva kanjani. Siyabonga mntu omdala. Good night.